Ezamba phambili indaba namuhla isilo sikhuthaza ubunye kwinhlanga ezahlukene. IFP ikhathazekile ngokwehlelwa amavoti kanti umhlathi uzunxusa kuba kubikwe ngenkohlakalo. Lezi zindaba ze1 KZN TV nifundela ukuphila unakacebe kamzimba umntwana uyakhulekene nobendloveni amandla. Sanibonani. Isilo samabandla wonke umlomo ongathethi manga sesinxusa inhlanga ezahlukene kwaZulu Natal ukuba zibumbane zibe imbumba zibonisa umhlaba ukuthi buyini ubunye. Izulu eliphezulu lisho kanjena ngenkathi livulwe ngokusemthethweni ihhotela kanokusho iAlu Lifestyle Hotel eShowe enyakatho nelikaMthaniya. Yilo leli ihhotela likanokusho elibizwa iAlu Lifestyle elisendaweni yaseShowe ngaphansi komasipala omlalazi enyakatho kwaZulu Natal neliladla isamba semali elinganiselwa ngaphezulu kwezigidi ezingama-50 zamarandi phecelezi ngolasemzini 50 million rands ukuba ke lithuthukiswe. Leli ihhotela ke liphethwe ngabantu abamnyama ngokwehlukana ngokwamasheya liqala ukusebenza ngonyaka odlule ngoZibandlela njengoba livulwe ngokusemthethweni ke kulempela sonto esisuka kulona livulwe ke isilo samabandla wonke umlomo ongathethi manga khuthaze ubunye kwinhlanga ezahlukene ekuthuthukiseni elikaMthaniya. We are here together to build this kingdom. We need to show the world that nations can live together. Doesn't matter what color creed they are. I am colorblind myself. I love everybody that lives in my kingdom. But there is something I will never agree with. No more to accept people that will come from other countries and to do the mess up within our people without having any fingerprints. And then only to find at the end of the day, the crime is increasing dramatically in this country. Those are some of the things that, if we're talking in terms of putting such beautiful buildings by our young people, at the end of the day, they'll find themselves in big war against what they've been worked for. Khona manjalo kimbena mbene inkaba enkulu kaBishop Khali ibongela ababambi iqhaza kwakhweni kwaleli hotela elinothe ngomlando nethi lizothuthukisa umnotho. And according to the owners, this is not just a hotel but a place to relax, learn about the Zulu culture, the history of the Norwegians, the British vegetation that is good for the human spirit. The hotel is here to revive our tourism. Yikho ngithi okuhle ngaleli hotela ukuthi litholakala kulomgwaqo obalekile. Osekunqamule millions of people coming to meet with me and thousands of business sector coming to meet the Zulu King for the interest of this province. And how many maidens and passes will come passing and see this hotel? And the people that will booked, or maybe that have already booked to be accommodated by September. And some for my birthday. It's a pity my birthday, I'm going to celebrate my birthday in Great Britain this year. In July. But when I come back, I'll celebrate it, but not in Eshowe, but in Nongoma. But the people that will be invited, I know they'll be accommodated in some of the hotels that we have here in the north of KwaZulu-Natal. Kuleli hotela kuphinde kwethula ke nendawo yokuzivocavoca engaphakathi neqanjwe ngegama lenqalabothi eseyathatha umhlala phansi kwezesibhakela edabuke endaweni yasehabeni khona eShowe uElijah Teptepu wakaMakhathini. Khona manjalo lo wabekade ngumengameli weZuJacob Zuma kanye nenhlaka ezahlukene ezikahulumeni bakushayelela ikhulu kihlombe ukuvula kwaleli hotela njengoba bethi ke kuzobeka ebalazweni lomhlaba indawo yaseShowe kuphinde kudale namathuba omsebenzi ukuthuthukisa nalendawo eyakhelwe kakhulukazi izindawo zasemakhaya. Uthi leli hotela lakhiwe la ezakithi imali izosala la
into okufanele uba siyishayela ihlombe kakhulu njengoba sekusho abavakashi badlula la. Inyeke into engifisa ukuthi ngikhuthaze osomabhizinisi nathi sonke nje ukuthi ake silithande leli hotel, silithande ukuze phela lisebenze liqine abafowethu nodadewethu baze bakhe nelinye futhi. I am pleased to hear that the Lifestyle Hotel has been a catalyst for the creation of employment. I think during construction, the figure was in the hundreds, and during the operations, of course, there have been significant opportunities for local people. And again, we want to salute all role players because you are implementing the vision of our government. Ngasho ukuthi the real proper hotel iyona lena sesinayo. Isikhathi esiningi abantu abafuna ukuthi besivakashele belethe umnotho endaweni yangakithi bebengenayo option bebeyithola behlala kuma B&B. Ama B&B ke bakuthi indawo ezinhle zokuhlala. Kodwa kwesinye isikhathi kuya kube khona amunye umuntu engabe comfortable. Kube nayo lo element bese ngathi uhlezi nje emzini womuntu. Kube sengathi kwesikhathi uya intruder. So kuba ngcono ke makukhona ama options anje ngalawa. This product was built on a dream that has now materialized, and a dream that has made all of us proud. And we thank you for joining us today to share this remarkable occasion. Umholo weqembu eNkatha Freedom Party IFP inkosi uMangosuthu Buthelezi uthi leli qembu lizosebenza ngokuzikhandla ukuqinisekisa ukuthi ngokhetho lohulumeni basemakhaya lenza kahle kakhulu kunakuqala. Ushenga ukuthi kabe nemeneze ngokwehla kwesibalo sabantu abavotele leli qembu eyindaweni ebezithatha njengezizinda sale kakhulukazi kwaNongoma. Umntwana kaphinda angena usho kanjena ngenkathi nesithanga msabe izindaba ekomkhulu leli qembu lesifundazwe uSakwaZulu Natal ukubungaza imphumela yalo okhethweni ngesonto ledlule. Iqembu le-Inkatha Freedom Party libongaze imphumela yalo ngemumva kokhetho obelisingithwe ilakuleli ngesonto ledlule. Leli qembu lithole ihlalo eziyi-13 esishayamthetho saKwaZulu Natal nokulenza ke iqembu elihamba phambili kwaphikisayo. Ihambisana ke nesigungu esiphezulu saleli qembu. Umntwana kaphinda angene inkosi uMangosuthu Buthelezi utsheleke abeyindaba ukuthi yizeke beyijabulele imphumela abayitholile abenemenezeke ngendlela ukhetho olusingathwe ngayo. Uthi okuhle ukuthi ugxeka nje iqembu lakhe lenze kahle kakhulu kulolu khetho. Kuzokhumbuleka ke ukuthi kube kuningi ke ukukhononda okuvela ikakhulukazi emaqendeni amancane nangenzanga ke kahle kulolu khetho ekhala ke ngomkhonyovu wabantu abavote bephindelela nokunye kanti ke banga-22 abantu ke ababoshiwe ngalokhu. Uthi ke ngokwakhe izwe lakuleli alikaze nezeke libe nokhetho olukhululekile. I've always been, from 1994, I was always seen as a spoiler, because I've always been very candid about the fact that we have never really had a free and fair election in South Africa. I don't think so. Even if my party didn't do badly, but I still say it was not a fair and fair election, and I totally agree with the smaller parties. Umntwana ke udalule ukuthi ke uyabethemba ke abaholi baleli qembu ukuthi bazoqhubeka ke nokusebenza ngokwekhandla njengoba ke behlose ukusebenzisa lo mphumela omuhle kangaka abawuthole kulolu khetho ukuba ke bakhankasele ukhetho lokuchibela kanye ke nolohulumeni basekhaya ozokuba ke ngonyaka ka2021. Nokho ke ube segxeka ke abaholi benkatha ikakhulukazi endaweni yakaNongoma njengoba ke lehlile izinga lokwesekwa kuleli qembu khona ethi ke lokhu kumdumaze kakhulu. The leaders in Nongoma didn't put their shoulder to the wheel. And I think that really, I'm ashamed of the fact that in Nongoma, of all places, you know, that the people did not support us. I wouldn't say they didn't support us, but it's actually the fault of our own IFP leaders in Nongoma. Eyindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngibika ngiseThekwini.
Inhloko ezokuxhumana kumasipala omhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal uMduduzi Ncelane uthi umasipala usuqhamuke nohlelo lokubikwa kwenkohlakalo okwenzeka kulo masipala ngenhloso yokulandela kenqubomgomo yokulisana nenkohlakalo. Ncelane uthi lolu hlelo luzonika ithuba umphakathi ukuba ubike izigameko zenkohlakalo kwinkampani Whistleblowers SA. Ukusho lokho ngenkathi nengxoxo ekhethekile neziko leindaba ku1KZN TV. Umasipala omhlathuze usuqhamuke nohlelo lokubikwa kwenkohlakalo eyenzeka kulo masipala. Umhlathuze ke uthi lolu hlelo luza emva kokwethula komgomo olisana nenkohlakalo, kanti ke lokhu kubhekeke ukuthi kunike umphakathi ithuba lokubika ngenkohlakalo oyibonayo. Wasemhlathuze unohlelo oluyingqayizivele lokubika ngezenzo zenkohlakalo nangeinsolo okungenzeka kube mhlambe abantu emakhaya kumbe umphakathi namakhasimende ethu ayakubona ukuthi noma ayakusola ukuthi akuhambi kahle. Uhlelo kwelolu esilisungule emva kokuba kube nenqubomgomo ipolicy eshayiwe elwa nenkohlakalo kanjalo nokukhwabanisa kuma operations nje wonke kamasipala wasemhlathuze. Lokho sikwenza uqinisekisa ukuthi umasipala usebenza ngokucacile ngokwe-transparency nangokwenza isiqiniseko sokuthi konke esikwenzayo akukho okufihliwe, akunazenzo zenkohlakalo ngokulawula nje konke yonke imithetho elawula uhulumeni basekhaya. Lo masipala ke uthi lokhu kunika umphakathi imvume yokubika ngaphandle kokuziveza ukuthi bangobani. Lapha ke bazobe bebambisene nenkampani Whistleblowers SA nokuyiyona ezokwenza uphenyo olunzulu ngalokhu okubikiwe. Kanti komphakathi ungaxhumana neWhistleblowers kule nombolo ethi 0800 000 483 okanye umqhafazo kule nombolo ethi 33940. Ngomgomo ethi abantu abafisa ukuthi babike ngeinsolo esithize zenkohlakalo bangenza njalo ngale kokuthi baze baziveze ukuthi bangobani, basebenzisa futhi indlela ezifihlekile zokuthi bangakwazi ukuthi babike inkohlakalo. Inkampani ezimelele ebiza ngeWhistleblowers South Africa eyaziwayo futhi evunyiwe uma kuziwa ngase kubikeni ngezinto zenkohlakalo. Umphakathi wonke ofisa ukubika ngezinto esithinta inkohlakalo noma izinsolo zenkohlakalo ungazibika kule kampani usebenzisa indlela ezisehlukene zokuxhumana bese kuba ukuthi umasipala. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga beka ngiseRichards Bay. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14.25 cents kuyidola laseMelika bengu 18.55 cents kupondo waseBrithani bengu 16.01 cents maliqhathaniswa neeuro yaseEurope kanti intengo yegolide ime $1,282.96 ounce intengo yayo ngahluziwe ime $70.32 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uPitso Jingles Mosimane osenqobe naleli qembu icoco zeligi yeAbsa Premiership amahlandla amane wonke usephumele obala wadala ukuthi wenqabe inkontileka yokuyoqeqesha ezweni laseQatar. Ize noma ilahlekisela ngethuba lokwenza imali eningi ephesheya lomqeqeshi uthi ufuna ukuhlala kubafana bestayela aqhubeka anqobeka izinkomishina leli qembu. Kusukela aba-ke ingxenye yeDowns ngesizini ka-2013-2014 usalokhu enqobeka indebe kwisizini ngayinye naleli qembu. Mosimane ungumqeqeshi oqala kuleli ukuba kanqobe isicoco seligi amahlandla amane neqembu elilodwa. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Izangoma zezulu mazisikaza ngamashobe enkokonisha phansi ngonobhadula singayiloko thina kancane imbumbe empangene emandla zinqamthethwa kosho konkandla kontambana nemtubatuba yonkomo kayicoshwa lizobalela nje likhipha umkhovetsheni amazinga okushisa u16 kuya ku27 degrees. eThekwini likaBhanana kwaMasha sinqawunqawini komlazi 16 kuya ku25 degrees. eMgungundlovu 13 kuya ku25 degrees. Olunde emashona kwaNongoma ehlala Nkosi 13 kuya ku29 degrees. eChophe eMantente kwelamabhena nyawo kohlokozi kubikwa khona ukuthi amazinga okushisa wephakathi ka9 kuya ku23 degrees. Siphethe ngefilidi eNewcastle eMadadeni nasentshenteka kosha phansi komondlo 8 kuya ku25 degrees. Nina bomlilo othatha oshubuhangwa ngwashisa ikhova zasedlebe kwayokoshane isemabedlane nginguphilane kamzimba uyidelele bafokazana kacebe khulu zingake bese iphethe namuhla inyama masahlangane nomphefumulo sohlangana ngokuzayo.